Bingelela sikwamukele ehlelweni lethu omnana kakhuluma sikhona ezikabhoqo Well Studio zifika kuwe zinjengoba zinjalo. Uyabona ke mfowethu sekonakele kakhulu la eceleni kwami kukhona indoda enkulu. Dr. Mtatela mfowethu. Uyazi ukuthi sizokhuluma ngezinto ezakha izwe, ezakha umuntu. Siza umuntu uphinde ethuthukise umuntu. Asikubingelele indoda enkulu. Siyabingelela ezikabhoqo ababukeli bonke emakhaya ngibingelela mfowethu Job. Izwe lonke ngisiyabingelela. Konakele kakhulu uyezwa la ngemva kwethu ukuthi kukhala isigqulo ngempela kusendaweni kusekhaya lomuthi la kanti futhi sihleli nendoda enkulu inyakanyaka lapha awuthi kumvezela cameraman umbukeli lapha ekhaya nayi indoda enkulu nayo isibhekile lapha asihleli sona kodwa ke namhlanje into engifuna sikhulume ngayo kakhulu ngifuna sigxile kulento yemali ngoba wonke umuntu ufuna imali masikhuluma ngemali ke mfowethu sikhuluma ngento eyenza zonke izinto emhlabeni. Ngifuna sikhulume ngosisi abathi thina sifuna amadoda anemali. Siphinde sikhulume ngamadoda. Nawo athi hayi thina sisebenzi kodwa siyabathanda abantu besifazana abanemali. Ngifuna ukuthi umtatela kethi ukuhlephela nje ukuthi ubalekelela kanjani abantu abanjalo. Ngifuna siqale ngalabo besifazana abathi nje mina ngifunela nje obhuti abadriver ama-Mercedes, obhuti abadriver ama-Audi. Ubasiza kanjani abantu besifazana abafana labo? Siphinde sibingelele babukele emakhaya. Nalonke nje makumbomana omhlaba inkalo zonke. Uyabingelela umtatela wasemlazi ngitabuka ngapha kaqothaza eflat ngokusebenzela lapha emlazi. Odadewethu bahlezi bekhala mhla namalanga befuna phela induku yezinsizwe ezinemali yobaba banemali. Akwazi ukuthi adethe engasebenzi bese eshelo mahlalele njengenamali futhi othi mina ngifuna indoda ezongipha imali. Lukhona uhlanga labantu ke abanemali uma umuntu wesifazane ke lolu hlanga siyakunikeza Lugcadwa lolu hlanga lugcadwa khona lapha ku level noma mhlawumbe silibeka kwenye indawo noma silibeka esiphongweni noma silibeka phe kwamehlo luhamba kanjani lolu hlanga sibeka okhakhayini sibeka emashiyeni bese sibeka la emahlombe bese sibeka lapha phezulu esibundini phakathi impela khona la phezulu esibumbu ngqo ingane nje mayibuka le TV ihlehle sisibeka lapha esibumbini lapha phezulu ngithi uyibone mayifakile egini lapha idumba nje lapha la idumbe khona ke impela sibeke khona lolu hlanga hayi manje lapho uhamba phi indoda eyokweshela yalala nawe iyokuphi imali futhi ikade lohlala kuwe. Angikhulumi mina ngomuntu othi uhola 5,000 emsebenzini. Khuluma umuntu ongenayo payslip. Uyokuphi imali futhi uyokuvulela ikhadi athi mina imali ngizofakela ngekhadi. Impahla zasefoshini, impahla zeluwel, ngisho igushu igqoka lola. Ngoba phela uyobuqoma indoda enemali. Ngifuna ekwenzela izinto. Bothi mina ngifuna ukudliwa indoda ingenzele yonke into. Yebo nkulu. Likhona lelo hlanga. Ngifuna sibuke ukuthi uma ngabe ugcabela lapha enkomeni futhi nje yalala nawe ayisasuki leyo ndoda isinamathela kunamathela angithi iyahlanya angithi luhlanga ulicabala okhakhayini nasemashiyeni nasesibumbeni ngesikhathi koshela leyo ndoda izobe idonswa ilento ibekwe kuwena egazini. Yebo ngezidabule iyalala nawe ngeke futhi isibeke nathi inomfazi yomshini ikhona into ethi zikhona ezinye izinto mhlawumbe uzonginika zona uma sengithi hayi omkhulu sengicabile ngayithola indoda sengifuna manje ingabe sasuka phela ngifike kuwe ngizofuna lezi zinto futhi usungafika uzothatha idliso kodwa sokwanisa ukugcina le ungafika uzothatha ngedliso ngoba phela into ehlezi ikhaya le kahle ezikhala isiqulo Monday to Sunday khala isiqulo isakwathi kuphela singakhala khona isiqulo hlezi kusho isiqulo hlezi ikhaya ngoba nje kuhlezi igayiwe. Yebo akobuyezwa ke lapho umbukeni lapha ekhaya bosisi wena othi nje ngikhathela amadoda asokolayo sengifuna manje indoda enemali ayisondela kule ndoda izokunika uhlanga kodwa uzocaba phela nalapha kunanazi uzothi kancane bese uhlika ihlalele bathi mayekeza kuwe ayibisasuka iyanamathela hayi ibisasuka. Ngifuna sibheke izinsizwa sikhulume izinsizwa ezithi nazo sesikhathele noma sengingaba ushuga mama nje o-drive Range Rover ngami ke ngithole nje ukutotoswa ayivele insizwa le zakithi ziyathanda ondliwa
insizwa yethi mina ngifuna ukondliwa intombi manje. Ingondle nje intombi manje ayingibona. Ingabi likhulu futhi nasephaketheni. Kanjani ngodade bangabi likhulu nasephaketheni. Ayivuleleke ngoba izokondliwa. Likuhlanga ucabe la uzocaba khona bese ucaba lapha endukwini. Uzosebenzela. Awu, vele zebahuba. Awona mawuzoshela umfazi onemali. Bakuzwa ngekhala abafazi. Bakuzwa ngekhala hayi nayo le ndoda. Ungabona ngoba le nto iyagijima emzimbeni ihamba nami isebenza ngami. Ungabona labo sesibehamba ngeemoto ezinkulu. Ihamba ngeemoto. Bashime lokho kubi. Angithi manje insizwa zabesaba. Ayisondele eduze kwabo. Ngithi ngesikhathi uqhamuka wena uzothamba ngoba phela uthangiswa ile nto yona osuke uyifakile ekuwe egazini. UzoDisemba manje insizwa. Insizwa ngiyayibhuka manje insizwa ezilala. Asiphile kamnandi. Hayi, asiphile kamnandi. Nawe zizamele ubone. Ukuthi Azizamele ubone. Ngimuhle ngento eyodwa ngoba ngikatho. Ikhombisa wona ukuthi ngihlezi ngizokwenza iqiniso. Awunacala wenza into eqondile clean. Akukho. Yabo nje ubona kushunqa nje kanje ufike ngihlela insizwa eziqhuleka kuphela. Ingoba leyagaya. Lekhaya guys, akugaya nje ukuthi guys uzonababutho futhi guys sizohlanganisela sibe iqulu lenyanga sizokhaya sizoziphela ngo4 months. Guys uzonababutho igaya liphele lento ngoba ngesonto elilodwa noma ngensuku ezo4. Ihlanganisa iphele imithi uthotha imithi inamakhuwa mhlawumbe u70 noma u90 noma u120 namathambo akhona mhlawumbe u8 igaya ihlanganisa iphele. Zisebenza kanjani sizwe? Ziyagoma nje ziyageza ziphalaza. Into eyenza yonke into. Izizwe into ebuthi inhlahla, into edonsa imali, into yokudonsa nje njengoba kade ngikhala. Ngike phambi kwakho ngikhala ngiyoshisa la. Yep. Lento masishisa sayikhulumisa. Lento masishisa. Lento mawuyigquma lento uyigquma. Ukhuluma naye. Uthi ngifuna inhlanhla ngifuna imali. Ngifuna intombi enemali ngifuna uqonye intombi enemali. Izokulalela lento yenze njengoba konke la uhamba khona noma uya yonke lento le ilalela lento osuke uyisho wena. Zihlukene lezizwe zihlukene u4 ibutho lelanga ngemuva kwakho but yena u10 late lento iyenza lento osuke uyisho njengoba nginezizwe ezihlukene ngo4 khona izizwe zabefundisi umfundisi onebandla eyidonsa phezulu emoyeni eyiheleza emoyeni. Ukhona izizwe ezimhlophe zokushadisa nesidala sasekhaya umame into ethinta inhlanhla lethinta imali. Esithi masithi ihamba ogeza ngazi emfuleni ngenyongo yempangela inkukhu isikukhu asempangela bese usifaka inyongo yenkukhu ugeza emfuleni namakhandlela akhona ayimgomo bese uyakhuluma bese sicabanga uhla nokuthi umuntu awukusebenzele kangakanani kulomuntu othi sengihambile mina umhlaba ngikhathele athi sengizame ngisho ukuthwala kuthwaleki mawuthi usuzame ngisho ukuthwala kuthwaleki ngibona uzofika uyivuze lento isebenza ngiphethe ngento eyodwa ukuthi angigade ayikho isekuthi uzofika imali yakho ufika uyishiye emini ifoni bayi-athi uzo-answer yini lento ukuthi abantu sebekhathele sebedliwe abantu sebedliwe kakhulu ngofakazi bakhala phambi kwami lento kokuzoxoxa isithunzi sobunyanga ukuthi emhlabeni kuyobe khona inyanga engagadwa ayikho lemfumo ekhona egadwa ayikho inyanga egadwa ayikwazi inyanga ingathi igadwa uthi uzofuna umuntu ezithe enyangeni egadwayo izokunika kanjani umuntu ezitha iyona ihlulo kuyiphela iyona isahlulo kuphebezeza izitha akuyona inyanga le uhunta nje ikhona lento ethi ngigobela ngithwasile ngisangoma ngifuna ukusebenza akusebenzeki kuthule angene ngisho umuntu oyedwa sibhekene kakhulu naleyo nkinga ngicabanga ukuthi umhlaba wonke magumbumane nje umhlaba abantu abathwasisayo ngizoqala ngihlabe bona kuqala banomona fika thwasisa ngale umuntu ithwasi ayiphuca amandla bese iphuca amandla enze lento ethumona zonke lezi zangoma ezithwasisayo zinomona zibulala amandla ezingane zabantu thina kumsebenzi okanjalo sifike siwuvule ufike usebenza kunezangoma eziningi zithwasini kodwa kusebenzeki ikhona lento ethi
isangoma kuyenzeka sithwase kanti akufanele athwase lo muntu kuyenzeka umuntu athathwe afakwe ephehleni kanti kungafanele kuyenzeka bakwenza ngoba basuke befuna imali ubobheka nje isangoma esithi sithwase somuntu ngo50,000 scam leso kekho umuntu ongathwaswa ngo50,000 ngahamba umhlaba uqede isikemeni leso somuntu ngo50,000 kwenza ingakho sebebathethisa bonke abantu ukuthi uyaphuma sekhona izangoma ukuthi aphuma sekhona izangoma uthi umuntu bekufanele adle nje igobongo kuphela ajikayo ekhaya lemoya futhi alikho igobo ngedlela kanyanga yebo igobongo ngudlela ekhaya hamba nje lapho uthatha lawo makubala thize uhambe uwasebenzisele ekhaya futhi mase uliphothula igobongo utshelwa inyanga ukuthi iphothula igobongo uma uliphothula bazofika kuwe abantu bakho abakwembethe bathi seku-right manje hamba ukwenza 1 no 2 no 3 angithi bafike babaxhasisa abantu bese beyafika abantu abadala athi ugobela ngitshela iphupho umtshela iphupho usungalazi bese eyacuya usebone ubukhulu bamandla akho ahle umuntu amaphupho uye aqede acuya aqede ingakho khona umphupho wezangoma weyilungisa leyo nto leyo mtatela la ekhaya la futhi ngeke ungithole ukuthi uTikTok uzoyibona izithombe zami mhlawumbe nalowo mithi esuke ipostiwe ngoba le umuntu angena kuTikTok ya story inyanga ziyahlola inyanga ziyakhulu uvela ukuthi live kusetshenzwa nini qhulwa nini ufuna sikhulume nomuntu othi ngesitolo ufuna sikhulume nomuntu othi ngethaveni ufuna sikhulume nomuntu othi ngidayisa izitini ufuna sikhulume nomuntu othi nginetafula umsiza kanjani umuntu onebhizinisi ukuthi ibhizinisi lakhe alisimame kungena abantu beshintshane kugcwale basondele bangibone lekha gala nsuku zonke umuntu okudonsa upheli ngijabo izizwe lezi zokudonsa lezi njalo zingaka seziyaphela zisekho izizwe zimhlophe lezi zokushadisa nesidaba sasekhaya komama abasondele bangibona sibothi inhlanhla ezivuka lento mawuyithatha uyishisa nempepho uthi ngicela abantu ngicela imali noma uyithatha uyishisa yodwa uthi ngicela inhlanhla ngicela imali bazongena abantu nala uyishisa uthi ngicela inhlanhla ngicela imali bazongena abantu shothi umfundisi bangena la unebandla unesitolo unethaveni ethaveni yakho abantu baxabana bazobabulalana ukuze kufike amaphoyisa njalo ngisho iphoyisa ngiyalivala uyivala futhi nayo lento okubulalana lexabana lento yomsindi ethaveni siyayivala thanqa ngisho mawuyinyanga abantu bazibafike bazibaxabane bodwa egcekeni bekulindile ungekho bazibaduka abanye bahamba lonto seyivala lonto sikunikeza into ezofika uyisebenzise abantu babesegcekeni lakho abakhulume kahle behlali bekulinde abahlale bakulinde ungekho bakulinde lapho ngena nahlala ngilinda la uwekho ona lisisebenza la isegazini lento idla kwasami ngisho ngafika khona inyanga ezibili la ifike esidini le10 zifona insizwa zithi ukephi abantu babuza ukuthi ukephi ngithi bajethe bangilinde and mawufika la mangifika kahle la kanti mangifika la kade ngicasuke uzofika ushaya isimali nginyanga nje ngilenda ngiyiforce kimi lento egazini ngisho ngathumisa imoto manje la ngihamba ngizothi ngiphuma mhlathela kube kufika abantu mhlawumbe ngikho mhlawumbe ngisenande mhlawumbe ngisendwethu mhlawumbe ngiseflat bazongilinda ngibona mana mkhulu khona lento abangifonela ngayo abantu isicupho lesi uyakhona ukucupha umuntu wesifazane noma indoda ukuthi nje ungasondele kuye awu manzi amancane engenza ngisho ngilele leyo nto ukucupha umuntu ukucupha nje umfazi alale nawe kuphela yebo isicupho nginesicupho nginelumba ngiyibeka yonke lento egazini futhi onaleyo nkinga ngikwazi ngisho ukuyelapha uya ngokuthi umuntu ufunani ngaleso sikhathi nguye ngokuthi ufunani uzofela kwenza into osukuyifuna yebo nentombazane uyakhona ukuyivala endlela ngoba kuthiwa ngeke ngizwe kuthiwa indoda ke kwenzeka ukuthi ithi yagwaza kweyindawo uthola ayisavuki lento nje uma uthi nje unkosikazi ukhathi indoda yami siyajola ayisalali ngisho endlini yebo sizofika siyivale lonto ikhiye livuke kwena kuphela lingavuki omunye umuntu
fana nendodo ethi mina ngifuna ukudlala isithembu bayaxabana isithembu ngiyahlanganisa kalula oh uzohlanganisa ngisho izingane zakhona zibe umndeni wakhona ube into eyodwa angithi phela nginyanga engagadwa ugaya futhi angigada lokwangempela ugaya into yakhona iyaqhula wona kusasa kuzogqila ibutho kusasa elimbi lokuthakatha beyikhipha nenduku ezimbi hayi ngiyathakatha phela ngale nje ukudlala unayo lento ethiwa impindi namshayi ake sithi bagadla bese ngifuna ukuphindisela induku emuva zifike igadle la isuka khona siyachuma ufa umuntu ufaka ameve ngumbumbane nje uyofika ayichomela umuntu siyacuma ngisho nathusa uyamazi ngegama bese kumbize le nduku isikunikeze wona umbize phakathi ahambe emhlabeni ukhona ngibona ufeleba lapha ngibona inkulu le ndoda leyana bahlukene phela cameraman uzoyiveza naye bahlukene laba bayathengwa laba bokuthengwa yebo laba makobo okuthengwa into abazofike bayenze kuwena sofike sibathele bese siyababhika bese kuba khona okhandwayo osuka la emakhubalweni okhandwayo usuka ngekhubalo le ofika uphalaze ngalo phezulu kwethuna yebo lento ngiyikhanda lento ofika uphalaze ngale khubalo phezulu kwethuna yebo ngeqandelela mthuthu sofike liphohloke leqandelela mthuthu iphume lento ikhule lento yande lento uhambe naso uhamba nayo mangiphalaza yonke lento ebengiyiphalaza izothatha ngihlanganise niqandelela mthuthu ngenzinjani ngishiya khona lapho ufaka iqandelela mthuthu phakathi emgodini yebo uphuza umuntu okuphalaza uphalaza yebo ngesikhathi uphalaza lizoqhuma leli qanda ngikhuluma nalomuntu olelela ngesikhathi iqhuba lento uzovuka lento sizoyikhanda sizoyithwebula la sekuyinyoka lento kodwa lento umuntu ngeke umuntu ozoyibona izobona wena kuphela ngobe yakho isisithwalo leyo isisithwalo lo idlala lento ihlala phela ihlala endlini yakho into yabona wena kuphela ezovuka ikhulume nawe mawufika la endlini uzofika uyibeke la uzoyibeka khona yebo ihlala ithithibala ngithi uzobe ufika entatha ihlathi sibalwile le mase siqaqekile uzoyizwa sikhuluma nawe ngithi yona into oyibona wena kuphela yebo ngeke umuntu ayibone njengoba ngenxa yokuthi unomuntu othile osetshenzisiwe unomuntu othile osegazini ofuzile oconnecta nayo futhi ifana nezinto ekuthiwa omkhovu nani lento leyo usikithwebula kunjengesipoko esinomuntu masovusa umuntu ethuneni yebo sizomthwebula sizokhanda ngaye ibhizinisi sizokhulisa ngayo umsebenzi yebo umuntu obona wena ngisho ungena emotweni athi umuntu ungangeni leli passenger seat ngena ngemuva kulungile athi noma ungangeni ngemuva kunomuntu omehamba emotweni athi mina ngemuva kuhlala umuntu noma athi isithini ngemuva le ukuthi ungahlali kuyona kodwa uyibone empty uthi ngiyahamba uyangitshela ukuthi wena nginamaphoyisa la qaphela ngeke uze kubambe iphoyisa uhamba futhi umuntu odayisa isigwayi kanjalo ukhuluma nomuntu odayisa i-drugs ukhuluma nabantu abasebenza ngemfihlakalo nabantu abasebenza ngento ejulile hayi mawuthi ngiphakamisele isipolo izovuka lento futhi ukhuluma nehona ya izomtshela lento ukuthi izomtshela lento uthi yabheda lapho kunabantu abafunayo balela abantu lapho bese shintsha indlela angithi nabantu abathole banenhlanhla yokuzala yebo inhlanhla bese ibhidlizwa iyimfamona sina induku ekuyilwela yokulola abantu abangenawo amandla ukuyikhulumela kodwa isigubhu esikhanda lapha ekhaya ithi isigubhu sokuthakatha isigubhu esimnyama sokuthakatha ethi sibathi siphothule ngembuzi ebuvu noma ngembuzi emnyama leso sigubhu ngisho nakuthi uhlobo awuthatha awuthwela unenhlanhla yakho nje yokuzala kodwa manje isiphazanyisiwe siyavala xa uphazanyiswa izitha kuvuka imfamona sifike sikhandele umuthi wezitha ngesikhandele isigubhu sokuthakatha into ozoyishisa njalo ebusuku mawulala uthi ngivikele izitha zami bonke abantu abamendleni ababafe bonke manje sofike sibanqumbe leso sigubhu akekho eminyango singala eminyango akekho umuntu okuphazamisa noma oyoba sendlini yakho ayakekho angalungiseki hayi uma ukhulumela lento wawukhulumela lento yishunqisa iyakhuluma lento
futhi noma kuthiwa ngifuna abantu mangikhuluma nalento nokuthiwa usalala ekhaya. Ngikhuluma mina umuntu uthi ngiyahujwa mina ngisalala ekhaya. Lo msebenzi asiwenze mina. Into ejulile yasebusuku. Esigangeni noma ebathunini. Indawo engisemathunini. Wesabenza ngethuna awusowethuleni. Ngiphila kakhulu ngethuna. Yabo ngiyalalanga namhlanje ngoseyinsiza ifike ngo6. Bekade ngingalalanga ngale ngo12. Yebo. Bengisemathuneni ngifike emathuneni qala kusebenza emathuneni ngo8 because bashaya u12. Ngale endlini ngo12. Manje akwenzeki into abantu bahluphe uthola mhlawumbe sebeyahlupha ke manje labantu. Ngeke bazibahluphe. Ngithatha lo ekuthatha. Sizokwenza lento esizoyenza. Manje sizocupha la sizovusa la senze into esuke sizoyenza lethunini. Yebo. Phela finish. Ukhona kakhulu. Siphila ngelompilo ukuthi abantu ngiyokwazi ukuthi umuntu ngithi mina ngizofunda ukukhandekeza umuntu wezithi kodwa ngigadiwe usahlula ngoba izitha zakho zenyanga mina nginazo izitha izitha zami uyayigulela lo muntu ngoba alukho uhlobo lwento engakukhandeli yona lo njengoba ngithi uma umuntu osukune business sinale lethuna inhlanhla emnyama sifike sikumisele yona ezovulela umsebenzi eyisithwalo na ngoba inhlanhla emnyama le yokuphakamisa umsebenzi. Sengiyathola ukuthi yini inhlanhla kube inhlanhla kodwa imnyama. Angithi phela imnyama ngoba iyenziwe isikhandiwe lento yavuswa amanezelele. Ingakho kuyinhlanhla emnyama bese ihlukana nenhlanhla emhlophe. Inhlanhla emhlophe into emiselwa makade kuyocushwa kuyovala amanzi amnyama egcekeni lomuntu. Yebo. Bese semva kwase amanzi amnyama mhlawumbe ngabe kushona kakhulu abantu izinto zakhona zenzeki abantu bayizidakwa bayini yonke leyo nto embi nje yenzeke ekhaya akucaci makusuke kwaphendula idlozi. Yebo. Kwaphendula isidani kwalento isikhande kuthiwa ukuhambela amanzi amnyama kuthiwa kwaphehla amanzi amnyama ngini noma kwaphehla amanzi amnyama mase usiwavala lo manzi amnyama sifike sicuphe lapha siqinisa igceke sibe sesiyacupha bese emva kwa7 days kufanele sizomisa manje inhlanhla emhlophe seniyakhanyisa manje nathina yonke lento ukuthi ayicace manje yonke inhlanhla yegceke manje ayivuleke umuzi nomuzi phela sikhula ubunento zakhona. Yebo. Ubune izinto zakhona ebingeke futhi ziphazanyiswe umuntu. Yebo. Zimile nje ukuthi kasibani manje ikhona into ekhona zangake inkomo kasibani manje uthi ziyanda nokuthi zehle lezi inkomo ziyanda futhi zanda kakhulu kunento yakhona eyimfihlo yomnumzana ayenzileyo. Yebo. Shiya laba sebethola manje abathwala imali bese behamba bemezela ukuthi thina sithwele lo muntu usuke ngalutho futhi ozafe ngalutho lo muntu. Kahle uthi amakhaya abevele emile kusuka kudala kodwa ngeke ethile kwamadoda awazi uthenzana angenavalo futhi uthi ke manje njengomtatela uyakwazi ukulungisa ikhaya uhlile uqale phansi lime ngithi khona nome intombi zakhona igane insizwe zakhona ziganwe lo manje khona kuhle kumbi zakhe ikini lokuzayo kuhle kwa driver ikline isibelo madoda yoma ithi khona kucabezele nje ingabiki ingane zomthiso umfana ekhaya kungenzekile ukuthi yebo amethi sikuthena hana igceke makusuke lilihle yonke into yenzeka ngendlela eqondile ngifuna sivale kodwa sivale ngento othelithi awukhuluma nabesifazane labo ekade engiqeda party into ukuthi abantu bethofonoza exakayo uthi mhlawumbe iyanuka uthi ithofonoza yakho inamanzi kungcola amaphedi izinto ezifana lezo ngiyazi ikhona imbiza yakho ebizwa ngo-drive ebasiza kakhulu ekuthenini into zabo zibe clean thothi nephedi alinekayo seli-clean nje seli-right noma ngathenga amasha ayisekho lento evuzayo leya eba qame lapha ibe umziko omubi
Ikhona bodadewethu imbiza enza ukuthi indoda inamathele uma ingahambi. Izitofelo zishisa kuhle kwesitofu esilojiwe kwathi into lojiwe 66 into engasehla isanyuka kahle into engehle nganyuki engenamaswishi. Siyakwazi ukuthi siyibambe ithanga uphenduke ividiyo othungeleni ongesidla. Kanjalo futhi nasey'nsizweni sithi indoda enepipi enesizi siyalungisa. indoda ethi ngiyasaba mina ukumithisa kumithiseki lokhu ngithi uyajova ushaya implant udla iphilisi. Le ndoda nje ethi mina umngami uyajova ufuna ukumithisa manje ikhona ibhoboza. Awulamaketaka. Lapha ngisho nokuthi ufakeni la wenze sihlala khona kunjalo. Hlala khona kunjalo. Le ndoda eyiqhude ethi nje ngiyashesha ukuchama. Ukhona ugqilaza ukulanga. Indoda ethi ngiyashesha ukuchama. Le ndoda ethi nje mina noma ngabe kuthiwa nje intombi eyisiyangihlula lo muntu. Ukhona uDumbe kaSibonda. Abantu kabawazi uDumbe kaSibonda. Into uma uthinta ngayo umuntu avele Aqhanyelwe manje. abe kuleyo ngizwa leyo vele usufuna ukuthebekile. Uqhanyelwa manje. Wena ndoda uthi uma uthi uyafaka nje bese kuyashisa. Bese udedela ubisi. Hayi mfowethu. Sondela la. Khona uzokushuka umuntu ujuluke yonke nibe manzi 10. Ke niconsiselana ngezithukuthuku. Ubuseminyaka. Wagcina nini ekhaya ukubona lento leyo. Wagcina umuntu wakho ukuchama ezephinde. Angconywe. Ukwenzele nje i-black face elihle ekseni ngoba usebenzile umfazi evuke ecula. Hayi lento yeni uyavuka ikade nenza ucazi uyavuka ekseni umuntu ucasukile ushaya iyawo. Hayi ikhona into enkulu iphethe yonke inhloko esithako bawufuna nje ukudla induku ezoklina igazi wenza izinto ngendlela. Ungathini mhlawumbe amazwi akho kuphetha nje ukhuluma nabantu baseNingizimu Afrika ubaxwayisa nje nangezinto ezibi ngoba bakhona bona ababi kulo mkhakha wenu bakhona futhi abahle. Uphinde futhi ubaxwayise ngokuthi abasondele kuze kwakho imizi. Nina benkashela kamenzi aphuza umlaza ngameva. Cha, mina basobhuza nongunyana. Sisivala nje siphetha sithekini abantu abaqaphele. Ukhona belaphi ukhona abadayisi. Qaphelani ke bafowethu igama lomnyanga sizolibuyisa nje kancane ngoba sisinsizwa mangapha mina aqhathaza high flat akuyagaya nje uma lelo lesingenayo anosondela noma kuthiwa weyiphi inyanga uqala ubheka ukuthi ayigadiwe mayigadiwe ukwazi ukusibona inyanga le Qala uvula amehlo. uqala ubheka ukuthi hayi bengizobuza phela ilelo nje singafana ngalo ngisho nje futhi ngiyagaya njengoba ukuthi isiqulo nje kusasa zobe ngigaya ibutho lokuthakatha ngizoliqhuma nje 7 days kwalo ngoba nami iyayivikela phela lapha eminyangeni Ziyakhala. Nezangoma ezathwasale bese sizimbona umsebenzini ndohlangana lokuhlola nalongnalo ilana engavala ngale lelo inabe sithi Ngisho umuntu ofuna olokhuzayo wesonto esontweni benzani laba sonto abayizayona prophet yilo lelo hlanga lukhona sondelani bafundisi ungathinti umuntu engawi uzilokhu umpusha la esiphokweni abeze nje sizobanikeza into yokusebenza woza indoda ikade wasendoda enkulu ikade ungaloku upusha kakhulu ezefike exoxe igawudi umfundisi uyaphushana lo hayi woza la kusetshezwe so wenza into angempela kodwa ke ngicela futhi umuntu mebingelela ngicela bingelele bese ehlala angathi hayi uhayi ngize nguphendule ngizokuziba babingela umuntu bese ehlala udabeni straight athi ngize ngokuthi ngoba ifoni ihlezi ibhizi iphendulwa yimi noma ngeke ngakwathi iphendulwa yimi kodwa abantu sicela babingelele bese behlala udabeni sobe sesiqhubeka nengxoxo. Sathobeka kakhulu Dr. Mtatela lo indoda amadoda inyanga engagadwanga le akuna AK47 la akuna 9 akuna 15 akuna 303 iyodwa nje igada ngawo umshanguzo lo igada ngayo intelezi le bese kwenzela into eqondile angifuni ke sikhuluma kakhulu ngabantu abagadwayo kodwa ngikhuluma ngomtatela ukuthi yena akagada. Sondelani ke bafowethu sondelani bosisi nakho imizi mawufuna indoda yakhe inamathele nje ingabisasoni osala
mawufuna intombi yakhe inamathele ingabisasuka woza la mawufuna inhlahla yemali woza la uzofika uqaqeka izinto